Sanibona nonke bathandi bohlelo luka Dr. Mnguni TV. Kuphi nakuphi la nikhona. Namhlanje sizokhuluma ngendaba enkulu ethinta umakhukhumesana. Omunye umuntu ke uzungazi ukuthi uMnguni namhlanje ukhuluma ngani. Akusikhona olwami ulwazi oluthi umakhukhumesana yini. Akusilona ulwazi kodwa umakhukhumesana yimvelo yofishi wasemanzini okuthiwa umakhukhumesana. Lo fishi awufani nabanye ofishi. Lo fishi uhlukile kwabanye ofishi kuthiwa umakhukhumesana. Lo fishi lona ke ngizokhuluma ngawo ngoba abantu abaningi babanjwe ukuthi umzimba umane uvuvuke. Abantu babanjwe ukuthi kumane kuvuvuka umzimba, abanye umane afelwe ingalo, omunye afelwe unyawo kungakwazi ukusebenza, omunye indaba ibe sesiswini akhukhumala umuntu isisu, abantu babembona becabanga ukuthi ukhulelwe kanti akakhulelwe. Omunye umuntu ukuthi uma kufanakela aye endaweni yakhe akayi, noma omunye unalento okuthiwa isigaxa, abaye bathi isilumo. Lento mayilandelwa iyatholakala ukuthi akho nune esuke lapho, kodwa kuneyindawo ezisuke zivuvuka, okuchaza ukuthi ke lento engikhuluma ngayo namhlanje abantu benza ngayo lento okuthiwa umeqo, lento okuthiwa umbhuleke. Ngalesikhathi lesi umbhulelo, ngalesikhathi lesi umuntu engene office noma ehamba endleleni afika bekwe lento okuthiwa ke umakhukhumesana. Uma ayeqa lento umuntu bethola ukuthi ayikhona useyavuvuka umuntu. Kunabantu namhlanje okuthiwa bana lezi inyawo okuthiwa ezendlovu. Odokotela mabethi bayacwaninga bathi ayisifo sendlovu. Cha bo, akusona isifo sendlovu, usuke weqiswe ngalento bese unyawo lakho ke luvuvuka. Indlela yokwenza lento ihlukile. Uma kufunakala ivuvalisa inyawo kunendlela okwenziwa ngayo. Uma kufanele bomzimba wonke kunendlela okwenziwa ngayo ukuze umuntu avukele wonke umzimba. So iSouth Africa neNingizimu Afrika yonke iyakwazi manje ukuthi ithole uncedo ekuthenini uma ungumlandeli wethu futhi uma ungumthandi wohlelo luka Dr. Mnguni uyakwazi ukuthola usizo olunjengalolu lokuthi into uthi mawusuyilapha ube sewazi ukuthi yini kahle kahle kuphethe. Mina ngifuna lokho ukuthi kubantu abasilalelayo nabantu abasithandayo abathole imfundiso zobunyanga ukuthi umuntu mephethwe ilento ushawe ngento ethini. Angithi lo makhukhumesana ke manje uma umuntu ekhukhumele isisi yakhukhumala, omunye baza bathi nenkwabazana akanakho abazana, kunalo moya kamakhukhumesana uvuvuka isisiso. Uyakwazi ukuthola uncedo uma ezogayelwa umuthi ozoba nalo makhukhumesana. Emva kalokho ke bese yakwazi ukusizakala, emva kalokho aphile ngoba leyanto iyona evela ifutheke, leyanto uyibona iyafutheka. So umuntu meshawe ngayo yonke into iyafutheka. Ukhona lo ovuvukala azongena eboxini elokho evuvukele. Yini ubulewe ngalo makhukhumesana? Isihloko lesijulile kakhulu. Abantu abanomqondo omncane nabantu abanganaki nabantu abajahe ukuthi sikhulume ngento ezithinta imali bazobona sengathi lolu hlelo luyabarob noma luyababhora kwasho izingane. Kanti cha, uhlelo olubalekile lolu. Abanye bavuvukala bezevukala ngisho indawo zangasese abesilisa bengazi kodwa ukuthi kwenziwa yini, kanti bashawe ngelumbu umakhukhumesana. Lento iyona yakha amalumbo futhi iyona yakhe imbhulelo. Uma unalenkinga uyakwazi ukusondela noma ngabe umumelaphi noma ngabe ubani oyakuye, kodwa umuntu ethi nginalenkinga ngiyavuvukalelwa, zinyawo zavuvukala, ngishawa unhlangothi angikwazi ukwenzani, ngizwe kuthiwa uma ngithakelwa kodwa ngene nomakhukhumesana ngizawuphila. Uzawuphila ngeke uzube nalutho. Abantu ngiyabathanda kakhulu. Ngiyacela ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe la
kule TV ngoba siphethe into ezinkulu kakhulu. Niyakhona kusilandela njalo ngomsombuluko kusesithenjiwe suke sikhona ebusuku live. Ngiyacela bonke abathandi bothela babo Dr. Mnguni bahlale nathi siyahlala nabo. Inkosi inibusise. Amen.